Futhi lokho madoda, nathi ithwasa lekhansela ndumandumane odume ehlezi entabeni mfana odume kwabaduma kwabezizwe ngoduma sikamzulu kanyama nambana bathi mumba nomunye kwabezizwe. Bathandi bomculo wethwasa lekhansela, nalo futhi lelo thwasa lesizwe madoda. Bathandi ke bami, ngithe ake nginikhiphele nje i-EP, ingoma zethwasa lekhansela enizozithola online kusukela mhla ka-3 nje, nizobe senikwazi ukuthi nizithole. Bathandi be-GCM, GCM Music, Gospel Cothoza Maskandi, nanku phela lo shuni wami lo engiye ngidedele khona ingxoxo, uyizwe la iqala khona uphinde uyizwe la iphetha khona. Ashi la mntakamami, yeah.